inetwork ngathi iyadonsa-ke la athi ngifonele lo phethe kuthiwa uzali. Yeah, sure mfethu. Sure mfethu, right? Yeah, right. Yeah, sure ngigrade. Okubuza mfethu ukiphi wena? Yeah, mfethu ngisedladlini mfethu. Oh, khona la e-roundini. Yeah, mfethu. Mfethu ngikubuza ukuthi singakwazi ukuhlangana mfethu emayini. Asihlangane mfethu ayikho inkinga. Okay, mata shuthi sotholana khona. Yeah, mfethu uzoqhamuka phela lapho ngiyemzi. Manje mfethu. Mina njengoba ngisuka la ngiyakhona mfethu. Okay, sure. Sure mfethu usale kahle. Sure. Phansi. Hawu zaka mfethu, khambani mfethu. Hamba. Mfethu ngiyabonga ukuthi wena uyeke yonke into obuyenza lapha kini mfethu wezakho. Mina ngineshow ukuthi mfethu ububhizi yini. Ngoba phela nawe mfethu abazali bakho bayathanda mfethu yabo. Abayithandi nje mfethu ingane mfethu umahlalile engathandi wenza izinto. Ngiyabonga ukuthi uyeke yonke into kini wezakho mina mfethu. Mfethu empeleni la into ebengikubizele yona mfethu ngiyacabanga ukuthi yabo ngikwenza uchairman wami yabo. Wena yabo ubone ubhala wami zonke lezi zinto izimali yabo izinto esihlanganisayo siyibutha yabo zibe ngakuwena. Mina ngithe ngifuna ukukwenza uchairman wami. Awubempini mfethu kanjani ububutho nje safana ukuthi nje into engasekho nje lo mphatha. Hayibo ndoda. Into yanini leyo nto futhi wena uyazelapha. Awu ndoda bungakezwa kanti umzuzu uhle sawafana lapha emeetingini ukuthi wayishiye phansi nje emfelo yebutho nje bangasayinako. Hayi njengoba ungitshela lento mina ngixakekile ke mfethu. Hayi ngixakekile ngempela. Vele lo fana ethi unzuza njalo mangibiza emeeting nguye obejwayele ukuphawula abanye bethu lebevumelana nalento engiyishilo. Yabo lo fana ethi unzuza. Lo fana lo yami mina ngiyamsola manje ndoda. Noma mhlawumbe ufuna ukungehlisa esikhundleni akaze nje efike kuwena nje mhlawumbe esho something kanje noma mhlawumbe nawe ezokuhlohla kanje noma ugcine kubona laba abanye. Mphathi khona umzuzu uke wafika lapha kumina ezongitshela ukuthi yena usaphutha le ndaba leyo yenkukhu. Mina ngamtshela ngathi hayi ngoleyo ndaba leyo yenkukhu mina engangifaki kuyona ngoba mina ngixamukeni nje kwezokuxoxa ngivele ngaphethe icebo lami leli engalifaka lapha emhlanganweni. Nakho ngikhohlwa nje mphathi. Mphathi uthi ke uke wafika lapha kumina ezongibuza ngale ndaba leyo ukuthi ngoba yena wayengekho la e-roundini. Futhi lo mfana lokuthiwa uthike ngathi uyintathe nje la e-roundini nje. Unendaba uthanda ukupepereza too much nje ula semlomeni. Bengacela ukuthi kumele ufane kuthiwa uTK uza eyongiqoqela ubufakazi. Wacinekile kodwa namanje akakabula mina uzongitshela lento eyashuza. Kodwa ngoba vele uza ngoba sengitshelile ayisekho inkinga ngisafuna ubufakazi. Pindon, mphathi. Oh ndoda ngiyakuzwa indaba uthini mfethu? Mphathi wajaba manje. Ndoda ukuthi le ndaba yebuthe ndoda yangidla ngiyayicabanga nje. Mphathi mina sengicabanga ukuhamba manje. Hayibo. Yini ndoda leya? Ndoda khona into engiyibonile lapha ngizocabanga ukuthi asisondele ngakhona ndoda. Isibhamu ndoda. Sisiyeke kanje ukuthi singasithatha. Ndoda wenzani manje wenzani ndoda? Uzobuboshe izinto ngazazo lofana lo. Asambe futhi la uzwazi ngani ukuthi babulale ngathi umuntu lesibhamu asambe ndoda.
Ndoda ngiyakukhuza ngalesa sibhamu, ungasithathi lesa sibhamu. Nawe ndoda ngitshela ukuthi ukhulile kanti usayingane ngokomqondo, utshela ukuthi ithoyizi leli. Yazi ukuthi uyaboshwela ndoda ngento ongahlangene nayo ndoda. Hayi mfethu mina sengiyakuzwa manje ngiphinde ngithuthi nje izinto engahlangene nazo. Hayi. Okay mfethu, ngoba vele ugcina ungitshela ukuthi vele uyakini mfethu, hayi sho ungakhululeka mfethu, hamba kahle manje. Sho siyobonana khona. Ngoba kanjani uma ngingase ngiyocela uxolo ngoba phela mina ongisa uchuku uzongixolela kodwa athi siyobona izozala siyobona. Aweba bafana kithi ubaba khona so ubaba for wakho futhi wena ufunani la amatangize ngesizwe nje mina ethi ngizocela uxolo. Yo bafu uxolelwana manje akhumbula nikathi uzofika lapho uzongisalisa ungithembisa impama yangazi ngakhe wena umphathi ethi ngizocela uxolo la kuwe imancane manje uba umphathi wakho futhi mina sengingaba ngumphathi wakho la mina mubuka kahle nje mina la ungibuke phethe mina ngumphathi wakho mina la futhi wena uyeke lento yakho lokhu ungincengela ngiyikile kimi ngicela ukuthi kuhlale phansi kuxoxe lo daba. Okay khuluma ngilalela. Nami baba mfethu ngithi ngizokubonisa into ebutho nje yayisekho laphana. Bengithi nje siqhubele le nto eyabeka ubhekene ezimali. Okay mfethu ngiyakuzwa. Nawubuye usebenzise umqondo kanti unawathathwa phela. Hayi mina mfethu ngijida nje oyiphilela la eroundini yabo. Awanjalo nale cebo lengangikhipha lapha emhlanganweni. Ngaqala ngicabanga emqondweni osewabe mase ngikhipha. Ya. Okay mfethu ngiyakuzwa. Mfethu nami sengibona ngathi into nasekhaya nje sizombiza nje la. Hayi sho.